Njengoba kade ngisasho ngane edluza, mkhulu Nkhazimulo ngenami kuyo TV. Ikhehla elafika kumina laliphuma entabeni, entabeni ehlathini, hhayi entabeni ehlathini lakababa. Lakunika intindili abaye bathi ilagibhini. Uma ngiyibheka le ntindili le inemoya emibili phakathi, iyagxuma kanje, iyagxuma. Obovu nongathi umhlophe noma ublue, iyagxuma phakathi. Kwisibonakaliso ngizibuza kusona isikhwama samathambo lesi, khona imoya la. So ehlathini ikhehla ngine phakathi nami endumbeni linabo omkhulu. Uma ngibuka lapha emsamo kuqhamuka amakhehla amabili amangaka amagolide. Athi makhosi, athi umkhulu, nabo omkhulu osebenza ngabo. Mase bekuhlula okwenza nje engeke ngikusho-ke la, yangidida le nkulumo ukuthi mase bengihlula ngokwenza wathi okwenza nje ungibiza. Ithunya zakomalume sezivelile emfuleni okuwugogo, waziveza empohomeni. Mase ngihamba ngithi ngempohomeni ngesikhathi engangisi-right, ngangisi-wrong, bathi 11, ngabe bekho ngo-11 emini mina ngayibusuku. Bavela abalozi bamanzi bephuma ezibeni la bengithi baphuma ngala, banezangoma nenyanga zakuwo, baphuma ngala bangomalume. Ngala kababa zadabuka inyanga phezulu ehlathini zehla, banginika le ntindili manje enemoya ewu-2 yehlathi, njengoba neniza umkhulu sebethambe ehlathini laba bangaka. Angikhulumi mina ngento zakhele yona, ngikhuluma ngento mina oyinikwe yidlozi, abantu abayifundisa inyanga, imithi, abathi insizwa yamadoda lapha entabeni. Wama sebekuhlula okwenza nje. Uthe yazi nikisa kwenye indawo, nike nizwe kuthiwa khona le ngubo all colors, o-yellow, blue nobani, iyingubo noma kuyisiphika nje siwu-all colors noma ijazi le-all colors. Uma uzibona unjalo, ngiyazi inkulumo isazi yajwayele kakhulu, bathi umhlaba uhlangene, uyakwazi ukuba naleyo ngubo noma leso siphika, kodwa uthi ne awuwona umhlaba uhlangene wena ngokomoya. Angiyiphinde lento ngokusebenza, ngizama ukuthini. Uma uthi umhlaba uhlangene, khulula ngemoya yaphezulu, yasemanzini, yasentabeni, yasehlathini nasolwandle. Njengoba ngisho mina baziveza emfuleni, bangithuma amandawo komalume. Ngasho nje bathiwa umndawo ingoba lo muntu oganela ekhaya ushadela ekhaya. Lapha emsamo wala ekhaya ngoba umakoti uthatha ngey'ngane kuthiwa akanandawo, kanti vele kukhona namandawo ayisizwe. Sasuke salwasa ngisempopomeni, hamba nethunya manje. Mabe ngifika laphaya badilika abalozi, inkamba phansi enkulu emnyama, bezongichazela ngemfihlo yaleya ndawo engangikuyona. Kusanjalo ngime ezibeni siqeda ukungichazela, wanginyusa. Menginyusa sengibe ngaphandle lezibeni, kwaphuma lokho kuthiwa i-dragon. Ngiyakwazi lokho ukuba namadevu, uyi-dragon kushona phezulu, hambe kushintsha amakhala amajazi afika phezulu ngaphambi ukuthi kunyuke. Kwehla kwabheka mina kwathi, Adamu asinyuke. Kwenyuka phezulu kwangidonsa ngaphezulu emafini. Abalozi lapho yithunya zempophoma, mase kuba iy'thunya zaphezulu njengoba inyuka le-dragon ishintsha ama-colors. Kwafika le nyanga lengala esuka ehlathini izokunanda isikhwama nemoya emibili. Uma nikhumbula kahle nandila amaklasi umkhulu ayintshwethe kukhona isikhwama futhi esingala kababa esisentabeni la khona umkhulu wazibona ethi uyahamba. Mehamba nasi isihlahla esigenciwe. Uma ngifika kulo mgodi lo, awu ubani, ngiyabingelela, ubani wena, kunjani, ubani? Umgodi ulisho igama uthule, ulisho igama lali balivale. Ngimina uze ngani? Wathi iy'nkanyezi ngiyazinyakazisa. Iy'nkanyezi uyazinyakazisa uchaza ukuthini? Nkhazimulo, umphefumulo ngiyawuthatha ngowakini.
sebengene bonke abanye mina ngimila. Sekuthinta manje injula yentaba, ukhumbula ukuthi ngiwathwele vele amakhehla esihlathini ayimoya. Sekufika manje lamabutho entaba lapha phezulu ahamba nabaluzi bentaba abanesikhwama sabo bakababa futhi. Kusanjalo nakho olwandle amakhehla amabili ayaphuma agqoka u-full black ashona anama-dress ashayana ey'nyaweni aphethe amagolide namadayimani nenye into yokule engengikwazi ukuyisho. Sesifikile sabakomalume ithini esihamba nawo ngomkhulu umbethe inhlanganisela amakhehla awu-2 angibethe athi into olwandle engeke ngiyikhuluma kakhulu injula yakho. Lapho-ke dlozi usuke unemoya ethiwa imihlaba ihlangene ngoba unamanzi amandawo nethunya lapha empomeni unabaluzi abaphuma lapha ngenkamphansi enkulu le engayilanda ngo-2 aziveze lezo zibeni uhamba afike ashayele phezulu abe bathi inkanyama athi adama sinyuke liziveze ikhehla ngala lehlathi lithi mi nasi isikhwama phinde kuqhuma intaba futhi lapha ngihamba nabaluzi abaney'khwama zabo amabutho ayelo phinde kuqhume abanye lapha sekwamabutho abaluzi abaphuma leyo lwandle. Lapho usuke unemoya emhlaba ihlangene shuthi nemhlaba wonke uhlangene phakathi kuwena unemoya eminingi. Nina niza kumina futhi angifuni ukuthi 90% nonke niza kumina ngoba ngitsho ngesilethe umuntu ongafani nawe. Nimhlaba ihlangene nihamba nayo yonke imoya phakathi kunini. Uthi ususenzile isithunya wenza umndawo akakaqhumi nje ngabaluzi beziba kwabathindi awukaqhumi nje kanti ngoba lesikhwama esilapha phezulu sihamba namabutho bakababa wasithindi akaqhumi nje nanga amakhehla apha olwandle. Yingakho omunye umuntu athi mkhulu kufika isidalo la kumina noma kufika ikhehla lithe ne iwele lakho likulindile liyakufuna mmebhali liwele emeliza ngathi kukhala amanzi noma ngathi kukhala ufishi ngikuma ngento yamanje ayinto endala nganingi lapha liziveze leyikhehla uchaza no ngisolwandle ngihamba nalumlande lapha entabeni ngisidalwa sakini kodwa at the same time uthi ngiyiwena iwele lakho angikuhlukaniseke lokhu isidalwa nedlozi nesithunya nababutho asekhaya abanguni hlukile. Isidalwa ilokhu uzivela njengofishi kuba umuntu noma ihashi kuba umuntu noma kube i-unicorn ihashi le nempondo la isidalwa leso fokuxhumane naso sasemoyeni. Isidalwa akuwona umuntu wakini idlozi umuntu wakini isithunya kuyenzeka kuba umuntu wakini noma isithunya sikamenzi. Isikhwama akuye umuntu wakini ithuluzi asimswa abantu bakini. Amabutho entaba abanguni bakini. Ngiyangizwa manje uhlukile umuntu onesipho okuyi-gift. Isipho yini mangifamela kwibhedi yakho yimi isipho. Isipho manginika sona ngiyakwazi ukusithatha ngiyangizwa uyakwazi na ukuthi samukele uzivule ubheke ukuthi khonani phakathi. Isipho siyavimbeka ingakho sithola abantu athiwa ingubo yakho seyimbuleka kaningi kodwa iy'nhlanhla zifike ngale ndlela ngoba siyakwazi ukukhubazeka. Singaba yinoma yini isipho kodwa ubizo usuke ubiziwe ukuthi bizwa uzosebenza ulungisele le moya bekubiziwe ukuzolapha abantu. Ubizo silibona ngani uyanqwamba udonsa ikhehla entabeni qhume lapha esizibeni donsa ikhehla entabeni qhume lapha emfuleni donsa ikhehla entabeni qhume lapha ehlathini. Manje sekubuza abantu abanye futhi abazosebenza uqhubekile omunye umuntu azanqwamba abili noma ngathathu elanda leyikhwama. Umuntu onobizo ungamkhubaza kancane kodwa ogcina yenza into abizele yona. Umuntu onesipho idlozi lakwazi uthatha isipho kuwena mawungenzi kahle. Ingakho noma usuthenga i-BM wathenga nomuzi wangabafa abantu abadala wangababikela wangabakhunga liyakwazi ukuthi ludle leyo muzi ungazi uqeda ukukhokhela liyakwazi ukuyishayisa leyo muntu ngoba isipho siyathathwa kodwa ubizo bangakuthusa ukuze wenze into obizele yona. Ingakho noma sinqwaba noma siphuthula aphuthula umuntu athi mina manje bangakhuluma abantu abadala hawu mina manje ngaphuthula kwathula nje kodwa inhlanhla ziyavuleka.
uyasebenza nalo uyapromote, kodwa manje umsebenzi wedlozi wona othandayo kwaba nje wona nganiwa wona. Yingoba unesipho mhlambe sokuphila somcebo, unesikhwama sokwandisa izinto la ekhaya. Kufana nezithunywa, khona umuntu onesithunywa sokudonsa ekhaya kuphela, uthola ukwazi ukudonsa abantu basekhaya kuphela. Khona umuntu onethonga, laba abafika mawulele, abafiki mawubhekile, onethonga uthola uthongela abantu bala ekhaya kuphela. Omuntu unethonga azathongele no next door, akwazi ukuthola inkulumo za next door umelele, ngoba ithonga umuntu ufika mawulele. Isithunywa lesi onaso mhlawumbe sidonsela abantu bala ekhaya kuphela. Mase khona umuntu osithunya nesithunya esikwazi ukudonsela umuntu angaphandle, kodwa singakwazi ukubona inkinga zasekhaya. Mawusuza ukuhlola kwethu umuntu adlule ifa agcine esephuma, uzodonsa wonke umuntu angaphandle, kodwa ukuza le ekhaya ukutshela idlozi ukuthi nawe akwazi abayakuphahlela lula. Ngiyangizwa. Kube khona isithunywa sebandla esingasebenzi la ekhaya mawuhleli la noma usentabeni, fawuze uhambe esontweni. Mawufika esontweni la sikwazi ukusebenza khona, kodwa mawufika la ekhaya ungakhona. Esontweni sikwazi ukuprofetha. Ngiyangizwa. Ngizama ukuthini kunini? Wonke umuntu oza kumina uyi-photocopy yami. Oniphela singahluka ngegaba ukuthi amandla mangakanani noma iliphi idlozi eliqinise kakhulu. Abalozi, umndawo, inyanga, ikhwama lezi zehlathi efika nabo lapho. Okay, abanezi behlathi, abafundisa inyanga imithi, noma unesitshwele lesinyukile sala phezulu. Kanti nje wavela lo walapha esibhabhakeni nenithi inkanyamba kuyidlozi elisheshayo enomkhuleko ligqoke yonke imali amajazi inyuka nami yaphezulu sasinyoye Adam. So mangithi umhlaba uhlangena ngikhuluma le nto kuphela, ngathi unaphathi unayo yonke imoya, umuntu uphela nemoya eminingi. Inganga ngithe kula video uze uthola izangoma zamazi nezangoma isikhathi esiningi ziphela yonke imoya. Abantu abazoniza ngoda banayo yonke imoya, kuqubuka umnyama, kuqubuka abalozi bentaba noma abamanzi, noma kuqubuka uprofeti, noma kuqubuka ukukhuleka, maqhumuke nje indawo. Angazi noma sengikhulume ngaze ngecela kwihloko yini, kodwa ngizama ukuthi kunina khona abantu abanomoya embala, abanye bayinayo yonke phakathi, yonke fanele ibe activated ukuthi ikwazi ukusebenza kahle. Iphutha manje liba lama ukuthi wena umuntu onesipho nje sokuphila, ube nemali masibalungiselele, ube right masiqeda unqwamba, kodwa manje awuphiwe sokusebenza, awuphiwe ubizo, uze uhambe kumuntu uthi athi umuntu uzokukhuphulela izinto zakho, agcine konela kakhulu. Kanti nomuntu efohlangana nale dalwa lezi solwandle, leyo mermaid noma leyo nkosazana, uxhumane naso sidalo leso ngoba sesiziveze ukuthi iza nembuzo emhlophe noma iza kanje. Kwesohlangana umuntu athi unewele, uthi unewele nje ngoba ilisa sidalo, hayi ngoba njalo kusuke kuwumuntu lo osuku nayo, uhamba nekhehla kodwa lithi unewele nesidalo esiwena esixhumene nawe, sisaqhamuka lapha mhlawumbe sesilisa engathi ufish ngenzansi. Akuyikhehla maliphuma lidabuye emanzini lifana nawe, liyakhombisa lapha emanzini. Inkinga sekuyimaphi kamanzi, ungeke ulanda abantu bamanzi ngomuntu onezigubhu nothwalayo nogangayo, udinga uhlambuluke ngempela. Angifuni kuba mude, ngizama ukucacisa abantu abanganze idlozi ukuthi uhambo leli kuba inkinga yami onemhlaba, unomhlaba ohlangene phathi kwena, uthole nayo yonke imoya phathi kwena. Nkosi yami, kuba inkinga. Ngiyokwazi ukuthi wenzele kahle yonke into, impilo yakhe ivuleka, usushayela ama-BM, usu-right, kusebenzeka kahle, ubagqwele nje abantu abadala. Shushe nobunesipho sokuphila noma ifa lomcebo. Uma bengaqhubeki, bengakujahi laba bamanzi, uphungula namakhehla lapha entabeni, engeza amabutha amanzi, engeza ithunya zamanzi namanono namandawo, bengakujahi nenzuza. Hayi, fanele iqhubeke iprocess bakujahi. Yila ubona khona ukuthi unesipho noma unobizo, shuthi umuntu ozosebenza. Angingamude. Ngiyabonga mkhulu. Ngibingelele komakhosi khuzwayo, omakhosi phila, omakhosi uvula kuvaliwe, omakhosi khumalo, omakhosi nqumalo, bonke omakhosi alana, ujabulane namakhosi Dlamini. Ngibingelele wonke amakhosi ngibambisene nawo phela isimo somsamo na zonke iy'ngane. Umkhulu bakhona igama libiza anganikhohlwa nomakhosi Sanele, nonke ngobuningi benu. Siyabonga kakhulu ngaze idlozi niphile kwande phela isimo somsamo.